Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubekwa ukuthi sikhulu isilili esikhuleni zokuxhumana emva kwezindaba zokushiya isigubhakano kwentandokazi yomsakazo omkhulukazi Ukhozi FM uSelby Mkhize. Nginibingelele ngiphinde ngilamukele ezindabeni zezwide media igama lami ngosibonga konke wakantando Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Ubonge abalandeli bokhozi FM ngothanda bamtshengiselo noyintandokazi yomsakazo omkhulukazi Ukhozi FM uSelby Yonse Mkhize njengoba ezobe sakaza kokugcina nci ekusasa kulesikhondla somsakazo asechitha iminyaka kuso engaphezulu kwa-12. uSelby Mkhize kuvele indaba esikhuleni zokuxhumana zokushiya isigubhukane kulomsakazo kusolakala ukuthi ulubangise kumunye umsakazo oyimbangu nalesikhondla somsakazo omkhulukazi Ukhozi FM okungakaqinisekiswa ukuthi ngempela ulubangise khona. Namhlanje uSelby Mkhize uqinisekise lezi ndaba lapha ekhasini lakhe Instagram. Ubhale umbhalo othinte abaningi esikhuleni zokuxhumana ku-Instagram ebonga ngomdali ngethuba athi yamupha lona empilweni. Ubhale wathi Nkosi ngiyabonga ngetalente ongiphe lona, umsebenzi omuhle kunayo yonke emhlabeni, amathuba ongiphe wona, abantu engihlangane nabo ngasebenza nabo, izimpilo engikwazi ukuzithinta. Ngifuna ukubonga wena mlaleli ngothando ongiphe lona kuyo yonke leminyaka. Ungabukela kulomsakazo ngezandla ezimhlophe awukodwa ngesikhathi esimnandi sibe naso ndawonye. Eqinisweni kangazi ngithini lapho ngihlezi nginento engizoyisho. Ube seqhuba wathi uzobonga kahle kusasa ohlelweni lakhe lokugcina nci azobe elishayela kuso lesikhondla somsakazo Ukhozi FM. Abantu ezikhundleni zokuxhumana bamfisele uhambo oluhle la alibangise khona. Uzamafuze ngcobo uthe Msweli darling ngena bahleke notata ngihleke ukuthi nami bayahleka. Uzokhumbuleka kakhulu Mkhize wabe esefaka ama-emoji ahlekayo. Usandile Mohloko uthe uyosakaza kuphi wabe esefaka ama-emoji atshengisa ukukhathazeka. Unkalakatha uthe sicela umuntu ozongena kube umuntu owazi isiZulu noyiqhenyayo ngaso. Safa isingiso Ukhozini kube umsakazi hayi uDJ noma usaziwayo ongena khona lokusakaza. Bakhona oGagasi FM, ovuma FM, uMetro FM, kulaba abazenyezayo ngesiZulu abathanda isingisi. Esibonga bona uTshato Mroza noLucky Nkosi Dudukhoza ngesiZulu wabe eseqhubeka efaka ama-emoji atshengisa ukujabula wathi uhamba kahle Mkhize. Sibusiso Dlulu uthe kodwa ke ubani osezofaka umsweli kamnandi kangaka njengoSelby, wasethi uhambo oluhle. Untombenhle Thobile uthe ngikufisela izilokotho ezihle lapho olubangise khona. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa nami ukuzokuphala kwakho khona lapha kuyi-comment section ngalolo daba. Mina njengentatela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.